Molweni sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Niyaphila good people? Mfoka Mkhonza lo nibingelelayo. Mfoka Mkhonza, a member of MK Party, a card-carrying member of the MK Party, led by Ubaba uNcamalala. Siyabonga kakhulu guys ukuthi nibe khona la. Siyabonga kakhulu. Ake nginamukele nonke ngiphinde ngamukele ngokukhethekile abasha abasijoyinile recently. Ngiyanibonga kakhulu nonke ngokuthi nimele. Yazi bengiloku ngifunda ama comments kwi video engigcine ukuyifaka la. Okuyi video ebibuza umbuzo othi ingabe uma nicabanga iMK Party nga-exista yini uma ngathiwa umsholoza akasayina umholi wayo noma akasekho active njengomholi wayo. Hayi bayakhomenta ke abantu. Bayakhomenta. Inhloso yokwenza leya video bekuwukuthi bengifuna ukuchecka ukuthi abantu bacabangani ngeMK Party noma ngefuture yeMK Party. Ngoba kulezi zinto ezenzakalayo recently kwiMK Party ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi si-understand ukuthi yini abantu abayicabangayo ngefuture yeMK Party, because MK Party sikholelwa thina abanye ukuthi iyona future njengamanje yalelizwe, asisenayo enye option. So ingakho bengenze leya video ke. Hayi bayakhomenta ke abantu. Ngafundile ama comments abo. Manje ke kunenye comment engiyifundile. Ngizothi ngiyifunde ku YouTube channel Mfoka Mkhonza TV and podcast lapha ku YouTube. Ngifunde i-comment laphana ka Dothatha 2009. uDothatha 2009. Okunye akushilo lapha uthi usola ubaba uZuma asole no Commander Floyd Shibam. Sorry. Babiza ngoCommander bobabili, uCommander Zuma noCommander Floyd ngoba up to this day ngokwazi kwami they are still members of the MK Party until we are notified ukuthi sekunoshintsho. Mangifunda i-comment ka Dothatha 2009 lapha ku YouTube. uDothatha uthi ublame uFloyd ablame uZuma ngesimo esenzeka kwiMK Party njengamanje. Uthi ukholelwa ukuthi mayebheka iMK Party uma ngathiwa umsholoza akaseyona leader yayo noma akasekho active as leader yayo akaliboni ikusasa leMK Party. Uthi kodwa bese kuqala kukhanya kuye uma ngabe iMK Party sayine leader oyiSG ofana noCommander Floyd Shibam. So uthe mayekhishwa uShibambu SSG laphindela laphela ithemba lokuthi MK Party will exist even if ubaba uZuma is no longer there. Wayesephinde ethi into blame ngayo uZuma. Uthi blame uZuma ngokuthi afike abe nengxenye ekuthaneni uFloyd akhishwe ekubeni uSG
nazo zonke nje lezi zinto lezi ezenzekayo kuFloyd ezimenze ukuthi agcina angayanga naseParliament nalama comments enziwe uZuma recently nge16 June ukuthi uFloyd kunezinto eziningi esingazazi ezenzakele noma ngamentionanga umsholozi uFloyd kodwa it was clearly yankulumo ukuthi abekhuluma ngayo SG uthi ke usisi la uDothatha uyamsola uZuma ngokuthi ahenglishe indaba kaFloyd ngalendlela ayihenglishe ngayo because ubone ngazothi uZuma ulahlekelwe ithuba lokuthi abuild uFloyd as a future leader yeMK Party because uFloyd ubonakala enayo lento le edingwa iMK Party noma ebedingwa uZuma kweMK Party. So ilapho nje comment yakhe around lapho bese phinde kodwa ke egxeka uFloyd ngokuthi uFloyd abize imedia briefing afika asho izinto ezithile ezinegative ngeMK Party and all that kodwa bese ethi uyajustify ianger kaFloyd ngokuthi akhulume ngayo yonke lendlela akhulume ngayo ngoba vele ukholelwa ukuthi uFloyd uye waphathwa kabi kwiMK Party was ill treated ngendlela esezingeni elikhulu kodwa athi ianger yamsholozi akayijustify ngesizathu sokuthi umsholozi ufike wakhuluma nge16 June abonisa ukuba angry ngezinto ezithile ezenziwe uSG kodwa wangaveza ubufakazi beyond reasonable doubt ukuthi ngempela uFloyd uzenzile lezi zinto asolwa ngazo njengoba athi usolwa ngokuba ispy kusho yena uDothatha ke lokuthi uFloyd usolwa ngokuba ispy and stuff so kodwa ke engikuthandile okwenza ukuthi ngenze le video kule comment noma interested kuwo ubesethi uDothatha uZuma noFloyd kahle uthi uba blame abobabili ngalendlela abenze ngayo kuMK Party ukholelwa ukuthi labantu abawu2 laba yibo kahle boyi2 obekufanele babe kanje bakhe iMK Party iye phambili le separation esikhona between uZuma noFloyd uthi yona ekhosta kakhulu iMK Party njengamanje ukuya phambili usho njalo uthi yona ekhosta kakhulu iMK Party if uFloyd noZuma can mend balungise ama disagreements wabo baqhubeke basebenze uthi iMK ngaphinde ibuyelwe isithunzi aphinda ithembe noma abantu bangaphinde bayithembe iMK Party ngoba uFloyd noZuma ibona abantu okukholelwa kakhulu kubo by the majority yama members eMK Party ukhuluma nje ngakuthi uFloyd nje noZuma yibona bangasave iMK Party futhi yibona bangadetermine ifuture yeMK Party yingakho ngithi ake ngilifake lo daba la ukuthi nibuka kanjani lento eshiwo uDothatha ingabe nawe nje obuhleli lapho uyakholelwa yini ukuthi out of everything eyenzakele neyenzakalayo eMK Party uCommander uFloyd noZuma ngizobe ngilongikhuluma ngoFloyd ngoba sikaphuma istatement esofficial sokuthi usehambile kuMK Party noma usexoshiwe kuMK Party so nengixolele nina mhlawumbe enikhathazekile ngokuthi ngisakhuluma ngaye ngikhuluma ngaye ngoba uthe aka resign kuMK Party ingawo ngimbiza ngoCommander so until ke saziswa otherwise so nithini ngalento esho uDothatha uma ethi uFloyd noZuma ba capable ukuthi iMK Party bangayisave kuyo yonke lento eyenzakalayo kuyo manje futhi uma bengakhona ukuthi babeke eceleni ukungaboni kwabo ngasolinye ba focus ekubuildeni MK ingaba ne future okuwukuthi
i-future level abantu mabejoin MK bebakholela ukuthi inayo, because abaningi bathi ba confused njengamanje. But nje umbuzo wami lapho ukuthi uFloyd noZuma, can they save i-reputation ye-MK Party after yonke lento eyenzakele uma bengasebenzisana? Noma uhleli lapho ukholelwa ukuthi uFloyd is not good for MK Party? If you say Floyd is not good for MK Party, usho ngani? Usho ngezinto ozizwayo noma kukhona okwaziyo wena osho ngako based on your knowledge of Floyd ukuthi is not good for iMK Party? Because kukhona into ethi abanye bakholelwa ukuthi uFloyd lezi zinto ezikhulunywayo ku social media ngaye ukuthi uzenzile ziyizo, basho njalo abanye, because bayakhuluma abantu siyabona kuyapostwa everything, wenza ukuthi, but indaba la, there is no official statement from the office of the MK Party esethi uFloyd si lokhu nje simvimbile ethi angasayi eParliament ngenxa yokuthi wenze u1 2 and 3. Besingakasithole leso statement up to this day, so kunzima ukuthi ukukhomenta ngento esingakabi sure ngayo. Okay, nami njoba ngihleli la ngumfoka Mkhonza, ngiyazibona into eziningi ziyakhulunywa ziyashiwo la, bayazisho ukuthi wenze lokhu wenza lokhu and stuff, but izinto engiyithola khona la nami ku social media yingakho nje kunzima kimi ukuthi ngicomment ngokuthi uma kuthiwa uFloyd webe imali for example, noma uFloyd wenza ukuthi ngizokhuluma ngani ngoba anginayo into ephathekayo allegation noma ama charges abekwe wona iMK Party, anginawo. So ingabe ke nawe nje obulapho ufana nami ukuthi angeke mhlawumbe uzumjudge ufike egcineni uFloyd ungatholanga statements official ezivela kuMK Party. So usho njalo kuDothathu uthi ngenxa yokuthi asinayo le proof yokuthi lezi zinto esizizwayo nalezi zinto ezithukuthelisa umsholozi ziyini, zibheda kangakanani futhi ziyidanger kangakanani kweMK Party, kunzima kethu ukuthi siphendukele ngakuFloyd simbuke ngenye indlela okwamanje, because asinayo into ebambekayo noma ephathekayo ukuthi wenzeni. Ingakho ke umbuzo namhlanje uthi uFloyd noZuma njobe esho uDothatha lapha ku YouTube, nathi ngabe sinawo lo mbona nawo ukuthi uFloyd noZuma yibona abangenza iMK Party bene future uma bengahlangana boyi2 somewhere bakhulume babe nende ingxoxo, kungekho omunye umuntu, babe nje boyi2, kukhona nabangakwenza ngeMK Party nange future iMK Party. Ingenze ngacabanga le comment yakhe uDothatha lapha, ingenze yangenza ngajula ngempela ngoba to be honest I'm one of those nami aba confused ngendaba kaFloyd neMK Party, but angifuni ukukhuluma kakhulu ngalama allegations abekwa wona ku social media. Ngikwenza ngamabomu lo. Why? Because social media kunento eziningi, izinto ezifakwa na izitha ziyayikhuluma izinto ezithile. Kodwa uma ngaba ne statement esiphuma straight from the office leMK Party, then mhlambe singakhuluma okunye. Yayibona. So ingakho kwamanje ngithi angiyiphakamise le ndaba ukuthi uFloyd njoba sengaphakathi kuMK Party, aseyimember eMK Party. Yebo siyambona ubhizi ngalama consultation akhe akhulume ngawo. Sayibona imayibuye eAfrica yakhe and all that, but still akayishiyi iMK Party ngokusho kwakhe, futhi neMK Party ayikayikhiphi statement sokuthi iyamkhipha. So lisekhona enithuba lokuthi uZuma noFloyd bangahlangana basave iMK Party from all these things ezenzakalayo kwenje ngamanje, kulungiswa amaphutha mangabe khona amaphutha afuna alungiswe between the two,
kuze balide kahle iorganization noma mhlambe nathi sithi hayi vela ngeke kusalungiseka sekuvele konakele sisho njalo yiloko engifuna sixoxe ngako la bafowethu nala kuma comments nje ngizobheka njengamanje ukuthi abantu bathini ngalodaba in the next 10 minutes ngizobe ngibheka ama comments la ukuthi abantu bathini othi ubani umbalenhle uthi they are both angry at each other inkulu into eyenziwe uFloyd usho njalo umbalenhle but mbalenhle still noma kunjalo asitholi ilokho njani iproof ukuthi ngabe wenzeni sizwa nje kuyakhulunywa la kuma social what khona uSimo Sibu uthi tribalism is also in the center now short lona ukhuluma ukuthi uFloyd mhlambe uhlukunyezelwe ukuthi ngoba kayena umZulu ngoba abanye ngibekholela ukuthi iparty yamaZulu ubani lo zigaba uthi politics changes if there's benefit for both of them they can work together again kholela ukuthi basengasebenza uthini lo uyabhu ubani lo Jabu shoes uthi uyabhuda uSibu angiboni kahle la asixoxeni bafowethu iyasithinta le ndaba ngibani lo uMantombela uthi sawubona ndodana inkinga bathi uphakeme akangeneki basho uFloyd ngeke ngayizwa ke comment enjengaleyo komunye esho ukuthi bathi uFloyd uarrogant akangeneki so ingabe ngaloko usho ukuthi Mantombela ngeke vele akusana lutho engalungiseka ngenxa ukuthi akangeneki if bengahlangana kwi room ethile nomsholozi bakhulume ngibheka ama comments wenu la udaba olubaleka sibheka ukuthi ingabe uFloyd noZuma basengakhona nokubuyisana bobabili baqhubeke futhi balekelelane ukwakha iMK Party yephambili ngisusela comment engithole ku YouTube kuDothatha 2009 uma ethi uFloyd noZuma yibona kumele sibablame ngalezi zinto ezenzakala kuMK Party because yena ukholelwa ukuthi the two yona kahle engathatha iMK Party to another level in short mangimlalela kahle uDothatha uthi even if ungathi umsholozi akasekho active but uma bengaqhubeka umuntu ofana noFloyd iMK Party eyileader bengaqhubeka kuhamba kahle nawe ngabe usho njalo noma uyakuphikisa lokho excuse me ubani lo igama lakhe lo uthi ungachaza uthi Mhlungwane wakwethu uyabingelela uyabingelela lo ngiyabingelela nami ubani lo system uthi I agree with that shothi ngizothatha ngokuthi uvumelana noDothatha ukuthi uFloyd noZuma yibo ukufuna siba blame ngezinto ezenzeka kuMK futhi yibo abangalungisa Jabu Shoes uyabuya uthi mistake yakhe ukukhuluma kabi ngeorganization public ngicabanga ukuthi usho uFloyd la umsola ngalokho sorry umsola ngothi ukhuluma kabi ngeorganization public okay bani lo Katleho usajoin hayi khulumani nje bafethu khulumani uthi lo umbalenhle uyabuthi they must sit down and drink tea shotha kubuyelwe etiyeni kuyoxoxa nanguzinja ziyamkhonkotha uthi yes true cause Floyd uyayazi ipolitiki buka manje bonke ba confused abakwazi ukulungisa okuvelile
shokuthi kuyo yonke lento uzinjazi yamkhonkothi ukholelwa ukuthi uFloyd angalekelela iMK party uthi ilungiye phambili. Okunye mhlambe engifisa ukusho mhlambe mangabuthi uyambheka kahle uFloyd naye une-anger uFloyd. Mawubheka le public speech yakhe ayenzile ku media briefing, you could tell ukuthi ikhona i-anger lapha. Kanjalo na kumsholozi futhi you could tell ukuthi ikhona i-anger nge-16 June. So these two guys, they are angry. Kuyasho ukuthi kukhulu abaphambene ngako. So Floyd uthini lo? Ubani lo? Umbalenhle uthi Floyd is playing a dangerous game lana. Ngabe yini embali leyo dangerous game? Right. Mbuso okhuzwayo uthini? Uzinjazi yamkhonkothi yaboya uthi akanayo enga akaphathwanga kahle kwi-MK and wathukwa. Ngicela usho uFloyd la. Ya bafethu ngiyawathanda ama comment wenu. Sizoqhubeka nje silo silidingeda ke lo daba bafethu. Sizoqhubeka silidingeda. Kodwa nje topic njoba niyibona is about uFloyd noZuma. Sikhathazekile sibaningi eMK party yethu. Kodwa mina into engenza ngingadikibalo ukuthi I knew from the beginning ukuthi mangabe kufonyishwa uMK party njengoba ifonyishwa ubaba uZuma umuntu who has been tortured eside isikhathi eSouth Africa. Lokho kusho ukuthi even iphathi azoyisungula because anything Zuma touches is being attacked. Mina I knew from the beginning ukuthi MK party izohlaseleka. Buka vele ihlaseleka kangakanani manje. So ingakho ngithi mina kulaba aba worried kakhulu ngeMK party kumele bangalibali ukuthi umholi wayo ubuyapi. Because izinto ezenzekile kuZuma all these years being attacked and all that kodwa waba strong njoba ekhona njengamanje. Wastanda in front of adversity wazosungula iMK party le. Yini ke singa expecta ukuthi MK party kube lula yini kuyo ekubeni isungulwe ngevision yakhe le abebemhlukumezela yona yonke leminyaka. Because mangathatha ukubheka kahle even MK party le even noma kungathi umsholozi is no longer there. iMK party eyasungulwa nguye izoqhubeka ireceiver le torture noma lokuhlukunyezwa abevele ehlukunyezwa ngako yena msunguli wayo all these years. So iloko kufanele sibe nako njalo emqondweni wethu. Uyabona nje mangabe bawuloko uyisupporter yaZuma eside isikhathi even before formation MK party you'll understand. Ngeke ugive up kalula njengamanje uMK party. Baningi abantu abebe support uZuma eside isikhathi. Yabona nje mangaqala from ePolokwane conference ngo2007 baningi abantu abamsupport lapha bamvotela waba president weANC. Wazi wagcina waba umongameli wezwe ngo2009. Abanye balabo bemsupport baze bathola ngisho namapost kwicabinet. Yabona kwaba yilokho yanalokho ngokuhamba kwesikhathi bamjikela futhi bona lapho bamjikela namhlanje ibona abemendleleni yakhe nabaphikisana naye. Okuthi namanje mabekhuluma ngeMK party yakhe abayikhuluma into epositive. Yayibona. So yini ke bongayilindela ke namanje njobe MK party khona we must expect ukuthi kunabantu abazoyigxeka vele. Ngoba isungulwe umuntu ogxekwayo okukholelwa ukuthi he is not good for South Africa. Yilokho nje. So ngingaqhubeka nama comments bafowethu lana. Le video ngizophinde futhi ngi-attach la kuma videos niqhubeka nicommenta because iyasithinta sonke lento. Siyabonga nje kakhulu. Ipoint labele ukuthi ingabe uFloyd noma uCommander Floyd noCommander Jacob Zuma
ibona ngempela njoba kushenye icomment ku YouTube ibona ngempela boyi2 nani enikholelwa ukuthi uma bengaba segumbini babe nje boyi2 face to face bangayilungisa lezi zinto ezenzeka ku MK nikholelwa kuloko noma nta angeke senzeka ku-impossible ngizolindela ka ama comment eni ngiyanibonga kakhulu ake ngifunde ukugcina Sosha uthi just go aka comment uSosha Mbulelo Patrick Enyamalala ayi ngeke bafethu maningi lama comments sengizobuye ngiwabheka ngale naku sengishawa na isikhathi la ngiyanibonga kakhulu bafethu qhubekani ke nisupport channel nilandele yonke into esiyenza la sikhulise ichannel yethu ngiyanibonga kakhulu yimi umfoka Mkhonza lo niphile nibe right nibe mnandi kwaza Mkhonto